Yamacala ithi namuhla sesikhulumeni ngobunzima obuthola abantu besilisa. Ngiyazi abantu besifazane babuthola ubunzima ngempela kodwa hayi indoda ithola ubunzima. Kulukhuni kuba indoda. Siyabingelela. Ekubingeleni kwethu sikhumbule lapha ukuthi inkinga ngasixazululo ukuthi benkinga kodwa nesixazululo. Hayi. Kunzima kuba indoda. Kakhulu. Ayikho into enzima njengoba indoda kulemhlaba. Kunzima ukuba umuntu wesilisa. Kunzima. I wouldn't know. Kunzima kuba indoda. By the way, guys, we have teas coming up soon. This is one of them. This one is for anxiety. Not that I have one, but we do taste our products before we send them to you. Hey, uthola ubaba athi makashayisa sikhathi sokushayisa sishayile kodwa angafuni ekhaya. Athi mangidlule kamama uyangichaza hayi ngoba ufuna ukuphuza uwonyiwe kawonywanga. Ufuna indawo la ngakwazi ukuhlala khona hambisa isikhathi. Ngoba ufisa ukufika ekhaya sekulelwe. Ngenxa yenkanyamba yomfazi.